Yayivela kwezinye indawo ngapha, ngazi kwakuyiphi indawo. Sasibancane kodwa uNkulunkulu uyazibuyisela izinto bese siyazikhumbula. Khuluma ngesikhathi mhlambe esingangeminyaka mhlambe amashumi amane edlule. Sasisebancane ngesizingane. Uthi ke lapha endlini lapho ngiphuma khona kade ngifuna isigqoko sami. Uthi ngasibhudula isigqoko sami angaze ngasibona. Ngithi uNkulunkulu ngesikhathi uyabuveza ubujaji bakhe kodwa akabuvezi zonke insuku. Kodwa uma uveze lo mbane kufanele basesayo bese siyaqhela. Uthi ngasifuna isigqoko sami uthi angaze ngasithola. Uthi ngase ngibiza izingane lezi engihamba nazo ezingigadela impahla. Ngaleso sikhathi impahla zenkosi zathi mazihamba zihambe ngelori. Kwakhona amaloli amakhulu lapha ayeshayelwa omhlongo osukuma. Nabanye ababekhona ngaleso sikhathi. Uma sengiyibuza ke ingane ngithi bantu abami isigqoko sami senjenjani. Uthi lezi ngane zase zingiphendula, zangiphendula nje kabi budlapha. Zathi baba sithe sisendleleni iloli sigijima kakhulu. Kushaya umoya sase siyaphephuka. Uthi ngase ngibuza ngathi pho anisho ngani. Uthi zase zingiphendula nje budlapha, akasho ukuthi zathi. Khuluma ngolaka lwasezulu ukuthi ngelinye ilanga luye luvele kodwa lusifanele ngoba uma luvela nje ulaka manje kulesipho sinaso sesiyokufa ngoba sikaze silubone, esikaze silubone. Kodwa uma ekhafula uyokhafela umlilo. Uthi zaye zithi baba asiphephukile ke baba, isigqoko asikho. Ithi ke inkosi sekuphakameni ngiyasifuna isigqoko sami kulezi ngane. Ithi ngosifuna noma seyilele okhukhweni lokufa ngoba ngisifuna. Uthi nazo esihogweni ngofika ngikhombe, wayesekhipha umunwe wathi ngofika ngikhombe ngalo munwe siyocisha isihogo, bese ngiyabuza ngathi siphi isigqoko sami. Kwakuwulaka lwasezulwini ongafanele basilubone.